Welcome to Zwida Media. If you're new to this channel, please subscribe. Don't forget to like, comment and share. Here's a new video for today. Enjoy. Kubekwa ukuthi singahle sande sibalo samazamazama ashonayo ngaphansi komhlaba eMine eStilfontein eseNorthwest. Nginibingelele ngiphinde nginamukele ezidabeni zezwide media igama lami ngosibonga konke wakandando Mothanda ungangibiza intatheli eka YouTube. Zilokho siqhubeke njalo nokwanda isibalo sabavukuza abavukuza ngokungemthetho eMine eStilfontein eseNorthwest. Kutakulo isidumbu ezimbili zamazamazama eStilfontein Mine eNorthwest. Kungenzeka sande isibalo sabafayo ngoba baningi okubeka ukuthi banteke njengoba kade baduva emgodini besaba ukubanjwa amaphoyisa. Njengoba ukuqhubeka umkhankaso wokuboshwa kwabavukuza abavukuza ngokungemthetho kuyo le mayini kube ukuthi abavukuzi baduve ngaphansi komhlaba sebephelelwe ukudla, amanzi kanye nezinto zokuthi bekwazi ukubamba umoya bephila. Kubikwa ukuthi abavukuza basenayo into yokudla ngaphansi komhlaba njengoba abanye kube ukuthi bayazwela futhi phansi balambile bomile futhi abasanawo namandla abasaboni nasemehlweni. Abantu ke babe nokuphawula kwahlukahlukene ngalo loludaba labavukuza abaduve ngaphansi komhlaba besaba ukuboshwa ngamaphoyisa.